wethu yiwona abantu uza nawazi sembe jinenge hey sindoda case case indoda case hey sindoda case case indoda case hey sindoda case case indoda case oya iyashisinzi kwesenzi fashi ukuthi sizophelezela leli qhawe lethu. Siamo un
ukuthi isimo kwenye inkathi silawulwe ngoba kusuke sekukhona into esisuka ijadi insizwa nje singadini ukuvula kancane
Ngiyanibingelela nonke bazalwane wonke umuntu la-ke mawuyisimo nje uba umzalwane nginibingelela lonke egameni Inkosi uJesu Kristu. Nabe bebuza ukuthi kanti induna iyazini ukuthi khona uJesu uyazi induna yazalwa nayo. Cha mhlambe ngaphandle kokuchitha isikhathi esiningi ngiyazi ukuthi inkulumo sezibe khona eziningi zama ukududuza umndeni. Akukho ke singakusho ekutheni kuba amazwi nje induduzo ukuthi akwehlanga lungehliyo emndenini okamkhize. Kubhlungu ke ngoba baphungula ebuthweni lethu lomhlabuhlangene. Ibutho lomhlabuhlangene li non-aligned, asikho political, ngasifakwe ipolitiki bawethu. Mangithi nje ngidlula kunerali ezoba khona eqembu elithile abafake ibofu kade bengifonele ngathi cha amabutho akahlangani nento yepolitiki. Kufanele nikwazi nje lokho ukuthi ibutho yibutho, individually umuntu uba yilunga leqembu alithandayo. Abanye ba umkhonto, abanye ba ANC, abanye bayilokha. So ke individual abantu bayikhethela. Ukhize ke ngenhlanhla bengimazi kancane ukuthi uyilunga likakhongolose. Kodwa bese ngayixoxi likakhongolose ngoba la ibuthweni asifuni into ezohlangana ibutho. Ibutho nje liyibutho lengonyama. Elingahlangani nento yepolitiki. Simele nje asifuni ukuthi umataniswa ungasithatha usifake la ufuna ukusifaka khona. Umkhonto nasiyawuphatha nehouse yaliphatha. Mabethanda ukujoyina bojoyina abathandayo futhi. Akekho ozobavimba bathi cha anikwazi kuleli izwi elikhululekile. Umuntu ukhululekile ukuthi akhethe la efuna ukukhetha khona. Nomkhize wayeqomela la efuna ukuqoma khona ipolitiki yakhe. Egameni ke lamabutho womhlabuhlangene sithi akwehlanga lungehlanga esizweni sonke sakwaXimba nasemzini okamkhize lalani ngenxeba. Into embi kakhulu le eyenzekayo. Angazi ukuthi umuntu osayikhuzeka ngayo ukuthi mawuxabana nomuntu akusekho nomdala obungambiza ukuthi hey ngoba kamkhize mningi nangumfowenu siphambana naye la. Akumkhuze mhlambe. Usengathi kuthiwa ngigebengu ngizobulala ingane ezincane kangaka. Ingane phela lezi. Zibulawe nje. Asakwazi ukuthi sibe noshwele. Noma umuntu umfakele incwadi ke nje uthe mfowethu eyeka lento yenza asifuni. Ayibike ngoba ayibika kubona. Le ndaba yesibhamu nje asakhe isibhamu. Angazi ukuthi la kuleli butho lomhlabuhlangene sesingaba abantu insizwe engakhi baphungula ke kodwa ngeshwa baphungula abazama ukuphungula kodwa bajoyina bazalwa abanye bangene. uNkulunkulu ke odala izinsuku zomuntu nowabe singathanda kangakanani siphinde sibe nawo umkhize u2024 uNkulunkulu ungavumanga lo habe eshaya isifuba ethi uyena wenzile cha wenzile ngesandla sikasathe kodwa uNkulunkulu kube engavuma uNkulunkulu bengekwenzeka kodwa ngoba sekufika isikhathi sikaNkulunkulu kwenzekile bafowethu ke gameni lomhlabuhlangene nonke bafowethu nigade angazi noma ibutho lelingafuneki yini ngonyaka odlule nje wathi mawuqala savula ke induna umkhize wasesimahleni lapha bamazi abaningi bejwayele ukushaya ijadu nomunye umfana womfowethu ukhule kwabhlungu kakhulu ngasho nakhona ukuthi yazi siqala unyaka kanje mhlawumbe soqeda singaphelele ngoba asazi ukuthi laba bafuna ukusiqeda yini kodwa engigcizelela ukuthi makukhona la niphambana khona nomuntu axoxe kukhona amaphoyisa khona amakhansela khona induna khona abantu abadala nasemzini yakini okuzothi mawuthi cha siphambene nosibanibani cha bobhuti basibanibani ake ningikhuzela usibanibani le ndaba nje yenzekayo yimbi ibhlungu inomnuku namanyala phakathi kwabantu ezitolo kungafa umuntu ihlazo nje singalazi ngeke ngisho ukuthi siyaliqala ngoba phela into ehlaliyenza kodwa
bekhuzeni kwethu besikutshela ukuthi izophela ime nalabo abathengwa ke bame phela hawu doza liphela ibutho lenkosi liqedwa abantu ngesibhamu nje ibhamu ngangazi mina ukuthi sokuyivikela ekhaya mawuhlaselwa zigebengu noma ukhona amasela azotshontsha inkomo noma betshontsha imoto yakho noma yini into yakho hayi ukuhamba uqoba abantu la emgaqweni egameni lethu sonke bafowethu nilana ngenxeba seso director ke u program director ukuthi masisuka la senze njani Ngizocela ke nje kancane leli thuba ngiyazi ibutho liyahlonipha alaba wenu Senhor, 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 Senhor,